Kukhonjiswa kuqhanyukwa nama products ahlukahlukene akhombisa ukusebenza nakhombisa ukukhuthala, kodwa futhi akufanele bengabe kuqhanyukwa nento eyiproduct bese abantu benziwe ilima. Uyabona, akufanele abantu benziwe ilima kuthiwe kusitayisa nansi ingubo, le ngubo akuyona eyami kabani, azi kahle umuntu ukuthi ingubo yakhe, ngoba 2 weeks back ngake ngasho manje ngizokhumbula kahle ngathi njengamanje uKihlelezi uyacabanga ukuthi abantu manje usezoba ngena ngani ngoba yonke into athi uyayizama ayenze ngendlela. Uyacabanga kwakusacatshwa ngayona le ndaba le yokufaka amagama ejakethini mase kuthiwa ayibizi ukuze abantu bakhokhele i-jean ethengwe lapha ya kwi-wholesaler yayisibhala amagama, and into eyingozi kakhulu njengoba le jean ithengwe lapha kwi-wholesaler yabhalwa lamagama, and labantu bamagama akuxhunyananga nabo. Awukwazi ukuthatha ibrand yomuntu omkhulu uyifake kwi-jean eshibhile bese uthi kuzodayisa ngoba kunegama, and even worse, amagama kule jean ayenza ibumbumbayi nobe befake. Amagama ama-artist namagama ey'nkampani thizeni abhalwe wrong. Uyabo, awucabange nje mfethu uzogqoka into ekuthiwa i-jacket noma i-jean ihluleke ukubhala igama elithi afrotainment, kuthiwa afrotainment. Awucabange nje uzohlule yonto leyo, uzohlule ugqokileke wena uyazitshela ukhokhile, kodwa uye spelling awucabange kuzohlule ukubhala spelling esithi maphorisa kuzobhala umaphorisa. Awucabange ugqokileke lapho ke uthi uGabadiya uthi uG, uyabona uthi umshayi wesinqe, uyabona ulayithile ugqoke into lento ayigqokile ithengwe la edrobheni la kwi-wholesale emasekenini olokhuzana mawuthenga u4 for 1000. Yabo, mangabe ngithanda futhi ngizoninyisa kulawo masekeni ngifike ngikhombisa nanka lama jean asuke iqhamuke plain hayi ukuthi afana nalawa awekho izingeni lalapha amanye labo ngagqokile mina, kodwa nawo lengigqokile ayifikile ku 10000. Uyibona ke nje isinda ayifikile ku 10000. Uyabo, asikho spelling wrong esibhalwe la, asikho wrong spelling esibhalwe la njengoba uyibona nje, kodwa ayifikile ku 10000. Uyacabanga ke uzobhaliswa ithi maphorisa kuthi uyithenge leyo nto ngoba nakho inyoni, nawe uyathatha uyaqoqa. Awucabanga umthandeni njengoba esweka kanje, ukhuzana njengoba esweka kanje, awumcabanga umthandeni esegqoka into enepelling etshekile. Le power ekumthandeni izothini igqoke into etshekile, igqoke ipelling wrong, and abantu engakhulumiwe nawo. Uyacabanga eseqhamuka ke uMamkhizi ethi no, ibrand yami isebenzelo. Bafethu, ibrand yomuntu iyahlonishwa, awuvela uthatha unameke, and ukuze ubone ukuthi la bekunamekwa why bengathathwanga abantu abafana noMalema, ingoba bebezoyisukumela phezulu abafana noJacob Zuma. Ngampela ama-icon ethu ngampela abantu akuyibona bona, abantu abafana, abantu aba-prominent. Yini abakuthatha abafana abancane, labo abafana abancane laba abayibhuzelayo bese kuthiwa nansi into. So once into yaba ne-spelling wrong, i-spelling wrong sisho ukuthi lento manje siyini, i-fake leyo nto leyo, si-wrong i-spelling. Ake niqale phansi nani nike nibheke nizobona i-spelling nqwaba wrong, and even worse, abanye balabantu abatsheliwe avela afaka amagama, and isono mangabe yenzeka lento kukhohliswa abantu kuthiwa hayi ngidayisela umfana omncane oyizamelayo odrive Uber. Ake uyicabange leyo nto. Uyabona, usomabhizinisi nakho ugqokile kuthiwa hayi 15000 ugqoka into yomfana omncane odrive Uber. Wena ke manje nebrand yakho uthathwa kanjani? Wena nebrand yakho ke manje na. Uyabo, so guys, lemhlabeni you need to be very careful. Akuyona yonke into esithi ngabe siyikhuluma siyikhulume ngoba sithi nenzondo. Enye into siyikhuluma ngoba siqonda ukufundisa. Uma ngabe befuna ukuyenza ijacket, abathola ijacket equality 1. Number 2, wonke umuntu abazomfaka ejacketini abakhulume naye, kube khona ama-agreement, because abanye akulwi ibona kuvele kulwe ingane zakhe ngebrand kababa. Abathole ilokho ekuba sikhuluma nje kune confirmation la kusayinwe khona ukuthi yes ngiyavuma negama lami, ngoba once waqala wenza imali ngegama lo muntu okune brand yakhe sekumela khokhelwe leyo muntu. And ngokuthi labantu bayingane into eziningi bazenza ngokudlala, bagcina bethinta ama brand wrong. Buka nje isibonelo nje uAndile Mpisana usebenza kanzima le mfana, akalali ethukwe ibrand, useyasuka uzongena ejacketini. Uyabo, angisayiphathi egama wakhe,
angisayiphathi kama wakhe. Buka nje uTira ulwa ngayo yonke indlela ukubeka izinga lakhe phezulu, kodwa namhlanje utshekile lapha ejacketini. Uyabona uAfrotainment otshekile. Ibuke yonke leyo nto. Yini umuntu uthatha ibrand yomuntu wavele